The destination of the space-time travel was programmed by Ngqondo himself. Welcome, my arch nemesis, nemesis, nemesis. Okay, whatever. Awungamangali, sikhona la emva kwefame. Uyabona nje amakhamera khona. You see, ngazile ukuthi uzophapha. Walanda ubhodla from the past. Guess what? We just completed my 10-year plan. Iyokhala ngempela ke namhlanje insimbi. Yini into ekwenza ucabanga ukuthi kukhona ozoshaya phakathi kwalaba bhodla umlilo ababili? Buke lami igedlele linani. Izapha, mntanami. Mina angibhenywa, ngiyona insangu. Ubalekile ubhodla umlilo. Ngiyamele ngifake i-elevator. Bheka baye, kumele kube yiyona-ke manje. Into engisoze ngaba yona. Kukhona into ekuhleli la. Angithi uyabona-ke. Ingakho ngingamthandi mina ukuba yinyoni. Oh, siginci. Wawucesheleni, wawusaba ubhodla umlilo. Ayikho leyo nto, siginci, akangishayanga mina ubhodla umlilo. Angifuni ukuphikisana nawe, siginci. Ngiyogadla ngakuye manje. Ngiyafunga, ngiyagomela, mina ngeke ngishaye ubhodla umlilo ngumfo kaNkanyamba. Hayibona, ubonile umfula wenzani? Inkanyamba. Hayibo, ubani usukela inkanyamba manje? Wayengicisha intelezi. Uhamba usukela iy'nhlanya zabathakathi. Ngiyakuvuma, uyinkulu. Bhodla umlilo, busu kuyibakaza uwo ogadle kuqala. Kuthiwa unamandla amadoda awu-100. Ngiyoba igolila-ke mina. Ngizoxoxa naye. Basana umlilo, sidle nansi inyama. Angeke mina ngishawe wuwe, bhodla umlilo. Singaba nesifo esiwu-2. Hayi bo, ubani uvulela ubhodla umlilo lana? Abamvulelanga. Endeavor. Letha uphuthu, mletheleni uphuthu namasi. Mkhwenyana, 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 ngiyakubiza mos. Uthatha ukudla kwakho. Msuseni, msuseni la. I will be the greatest that is. Hayibo. Ushawe yini manje? Isithunzi sikabhodla umlilo sasisalele emuva for ama reason nami engingawazi. No bad deeds goes unpunished. Nah. Ungqondo ngqondo ubalekile. Abaze abakwazanga umthola. Some said he used his space time travel and relocate to a different dimension. I know what you might be thinking. Oh, this is the end. No. This is just the beginning. The beginning. of the rise of uZulu. The new era has begun. An era where you subscribe lapho ndoda yini kanti webhodla umlilo. Hawu nangu umuntu ekuleda bu. Ubuka ivideo mawuqeda usubscribe le nje lena. Ah, ngiyadlala bafethu. This is just the love for the game. Ladies and gentlemen, it hurts me to say the rise of isiNgisi has come to an end.